Uma ngempela besithi sizowakha lo muzi kunokumbalo kumele ukwazi. Noma sengilixova kanjani udaka uze ungangishayi ngesitini mina dala. Ngiyathela ubheke la esiya khona kuyenzeka uhambe ngesandla somuntu yize kuwuthanda umumbu wethuna. Thatha isinqumo kusayi manje hosha imfe emawuzwe ngathi ngiyakulawula. Asebebuya kulomhlaba esiya kuona abawuvala umlomo. Babodwa baba bazobuhle bamadlele emva kwesichotho. Abanye balokhu bekhale njalo ngesikhathi abasimoshe besafuna abangcono mama. Anginalanga lonke uma ubusanesifiso sokungigibela ekhanda kuyosiza ukwehla kulezo ingqondo. Inkinga ayikho kuwena ik'mina. Ikusasa ngiliphilela namhlanje izolo lingifundisa okuningi. Ngike ngafika othandweni ngihamba ngedwa kanti uthando lufuna okuningi. Nginenye incazelo ngothando. Manje lokhu ngingenza ukuthi kwesinye isikhathi ngibe novalo ngesibindi enginaso. Inkinga ayikho kuwena ik'mina. Uma mama ubungakabudeli ubumnandi ngitshele ngikunika isikhathi. Uyangithanda ngiyakuthanda manje ngizokuncengelana. Khumbula ukuthi ngithe inkinga ayikho kuwena ik'mina ufike kabi ngingasafuni ngami. Abazali bami uzobahlonipha njengabakho abakho ngizobahlonipha njengabami. Ngeke ngikwenzele konke okudingayo ngizokwenza ongangamandla ami. Makwenze ukuthi olithuba usalusa ungichazela nokuthi wena ufuna ukuthandwa kanjani. Kufe mina ngizama ukuphilisa inqwaba manje sekuyimina oza kuqala. Cha, mntakwethu kunezinto engenziwa la ekhaya. Sanibonani. Iyeze phelele lenkondlo. Igama lami ngomncedi umqingo kaMthimkhulu. Ngicela ukunikhumbuza ukuthi ngomhla ka8 kuJuly 2023 sizobe sine one man poetry show kaMncedi ePinetown eCivic Centre. Amathikithi asiyatholakala neposter isiphumile. For more info ngiyacela ningilandele epage on Facebook umncedi umqingo Mthimkhulu ukuthi TikTok ngiyatholakala umncedi umqingo. Yonke indawo ngiyatholakala nje ngumncedi umqingo. Umncedi